Sibabingelele bonke abantu kwindofaso Bethu TV. Isikhathi sama-flow kushintsha ama-season, i-flow ifike kabi. Right, lapha udaba silithatha lapha kuyilanga ku-section ethi izindaba, page 8, Friday 24 October 2025. UNkashemba uthi uyobakhohlwa efile abantu basezinkundleni zokuxhumana ngokumupha isinkwa. Uphakanyiswa ukuqhamuka nokwehlula uMaskandi uthi okuningi okusemgodleni wakhe futhi bazobhema bekholwe. Ubani abakhuluma ngaye lapha? NguWandile Mkhize, odumile kaKashemba emculweni. Insizwa efikile kulamalanga uyihambela kahle kakhulu, abantu bayiresive kahle. Ingoma yakhe, ingoma zakhe eziwu-3 laphana zihamba kahle kakhulu, kuyajabulisa. Nami ngithe ngiyayibheka ngabona ukuthi hayi bayayidlala abantu futhi bayidlala kahle kakhulu. Naku-Twitter, hayi ku-Twitter, ku-Spotify. Angalo u-Twitter uhlale eqhamuka pho uhlale ngena nje. Ku-Spotify nakhona uyakhuphuka kakhulu. Umsebenzi wakhe uyancomeka kakhulu. Udaba olubhalwe uMthokozisi Dlomo uthi ukuqhamuka nento ehlukile ikhona okumenze washesha wagqama emculweni kaMaskandi, umculo osemncane waseNqobokazi eNandi eThekwini. UWandile Mkhize, odumile kaKashemba emculweni, uthi ukubona kuwubizo kuyena ukungena emculweni njengoba ethe eqeda ukukhipha ingoma yakhe yokuqala esihloko esithi Ngixolele Mntanami, avele yangena ebantwini njengoba ibalwa nezishisa izikhotha kulezi nsuku. Ngibonga kubo bonke abathintwe yiphimbo likaKashemba ngendlela abangemukele futhi bangeseka ngayo. Nginethemba lokuthi le ndlela engiyiqalayo engiyibekele uMdali ngizoyihamba nabo, esho uKashemba. Emasontweni adlule usabalale kwi-TikTok abantu abaziwayo kule nkundla benxusa abantu kuba bemnike ithuba uKashemba ngoba uza nokwehlukile. Lo mculi uthi ukuthanda kwengoma yakhe ethi Ngixolele Mntanami ephume ngenyanga edlule kumphoqe uqopha ezinye ezimbili ethi Isibaya sikaBaba nethi Ushaka. Mina ngimbambe eselapha-ke yena uKashemba esekhipha lezi ngoma. Bengazi nokuthi ukhona. Ngithe manje ngiyabheka bonke hey bakithi. Cha, ihamba kahle le nsizwa ibe nenhlahla enkulu. Okay, siqhubeke nodaba. Uthi bakhohlwa efile abantu basezinkundleni zokuxhumana ngokumeseka okumvulele iminyango eminingi njengoba eseqalile ukubizwa nasemicimbini emikhulu. Uma ngingase ngithi bengingazi ngabe ngisengezimithiyo. Ubudlelwane nokuzwana sekuqale khona lapho ezinkundleni zokuxhumana. Ngingeke ngibale umhla ka-1 omunye wabalandeli bakhe kuphela kubantu abanxusile kulo mculo wami. Baningi ababe nesandla. Ngithanda kubabonga bonke ngoba bonke balenza iqiniso kimi. ISouth Africa yonke ngiyabonga kakhulu. Uthi okwamanje ayikho ikhampani ngaphansi kwayo, ayikho ikhampani engingathi ngibambisene nayo. Okwamanje kuphela kukhona istudio i-GMD esiseThekwini engiqopha kusona. Nakhona akunasivumelwano esikhona. Ukufika nje umuntu akhokhe enze umsebenzi wakhe bese eyaphuma ayoziphushela wona. Umuntu nje engingathi ngibambisene naye nguSanele Zama, esho. Utshele iphephandaba ukuthi okumenza athanda kakhulu. Angibhali nje ngoba ngithi ngibhalela ukukhipha ingoma, kodwa ngenza isiqiniseko sokuthi ngibhala into ezothinta abantu. Ngibhala ingoma ezothi uma ifika emntwini imenze aphile, uma egula uthi uma ebhekene nesimo esinzima abone ukuthi akuyena yedwa obhekene nobunzima. Uthi okuningi okusemgodleni wakhe futhi abantu bazobhema bakholwe emcimbini azoyihambela eqashwe kuyona. Uveze nokuthi akakhokhelwe entweni yokushinga ngomculo nokuchumela abantu ezingomeni zakhe, kodwa inhloso yakhe ukuthi umculo wakhe ulalelwe yiwona wonke umuntu. Abangawuthandi uMaskandi nabangawuthandi uMaskandi, okay. uNkulunkulu indlela angibuse ngayo ngalesi siphiwo mfana wami uzoculela kubantu akasho ukuthi abantu abathile. Khona ngiyinsizwa impela kodwa kulezo mtalapha nokuchema angitholakalanga, kusho insizwa laphana uKashemba. Udaba-ke ulaphana kwilanga newspaper eliphume ngeFriday. Sibonga ukuthi beyiphi ithuba lensizwa bekhulume ngayo nakuyilanga. Sibonge nakubantu abaningi abathe bathola ithuba badlala umculo wayo uma bewuzwa baphinde babuye ku-social media bazocela bezonxusa abantu ukuthi aweni ibheke lensizwa, aweni iphe ithuba. Insizwa esencane impela, ziningi insizwa esencane ezifikile, kodwa-ke yona nangendlela eqhamuke ngayo. Niyabona uqhamuke ngendlela yakhe, akaqhamanga ezolingisa abaculi abathize, uqhamuke yena nento yakhe. Uthe mayibona ukuthi angaqopha wahamba waqopha umsebenzi wakhe, okuyiyona nto le esifuna ukuthi siyibone kubantu. Ungalweli ukuba ulingisa ukuthi uzofuna ukuqhama njengobani. Lokho kwenza ukuthi usheshe ukhathale ngokuhamba kwesikhathi. Right, umsebenzi wakhe ukhona phana online ozahle kakhulu. Ezinye ingoma ina more than 2.4 million. Ithi Mntanami
nezinye ezimbili ayikhiphile ngaphezulu njengoba nizwile la uma ekhuluma echaza kabanzi wani yena uKashemba. Iy'ngoma zakhe ezinye ezimbili Isibaya sikaBaba nethi Ushaka nazo ziyasondela bafethu laphana abantu beqhubeke bemidlalo. Kube sebaluleka nensizwa laphana umhla ka-1 ayibonile ukuthi hey ibe nesandla. Nabanye abaningi babe nesandla. Nathi sisaqhubeka futhi sisasho savela ukuthi hayibo abaphiwe bafowethu ithuba belalele phela. Ngaphandle kwenu bafowethu ayikho into yokwenziwa. I-support eningi abantu iyona ebalekile, iyona eshintsha impilo zayo. Iqhubeke lesizwe ibe namandla, ithole nje ukuthi uNkulunkulu ayibusise ney'dasazi ibusise, iqhubeke kakhulu ingakhathali. Engathi ngayithola-ke ikhampani, if eyifuna ikhampani ezomthatha. Kodwa amakhampani mayebathatha, kuba nepolitiki bayagxeka umuntu usho ubethanda. Ngoba ithe ukhuzane nje akasathathi muntu, asazi. Kodwa-ke umuntu uma ekhala ethi akanakhampani ethize embhekile, kuba inkinga. Uma senikezwa ithuba bese kuvela abantu abaveza amazondo. Ngoba usazi ukuthi umuntu usizakala kanjani. Umculo walelo artist usuyehlile, ini ube-right engakaqophi nobani. Kuba kuningi nje, kodwa asikho-ke lapho. Kuzolunga, bazomlungisela kuqondane kahle. And usazovela-ke emncintiswaneni ethize-ke nizombona nje ngoDisemba kube kuphithizela uzobe khona. Ngibonge ithuba, sibonge udaba laphana esilithathe kuyilanga ku-Facebook olubhalwe uMthozisi Dlomo. Nisale kahle.